Themba lami, sithando sami, umuntu wami engizizwayo ngaye, sibonono sami, sibhatsha sinqanda amanzi sami, wena akekho omunye. Themba lami, akekho odlula wena. Bayeke laba bekhuluma okungami, kodwa wena izwa mina namagama ami. Anginakho okuningi engingakusho kuwena, kepha mina nginamagama engingawabeka kuwena. Uma kwenzeka thola ithuba kuwena, ngicela fika akhe kuwena, ngoba mina nginokuphupha ikusasa lami nawe liqhakazile, mina nawe sihleli kamnandi, singasadinge lutho kulabantu abantu basey'mpilweni zethu. Mina nawe sithanda sami asiya kude bheka, ngiyakutshela. Ngiyazi okwanamhlanje wena lokhu uzobuka njengenkulumo ezodlula.